Sibonga nje ithuba elinqazi vele ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakhulu kubusise. Sibonga ukubona bonke abantu abalandela i-channel lena kudala beyilandela ayisi abanye siyadibana nabo endleleni besho, abanye siyabona they keep on commenting, be commenter from 2002 to 2022 beloku sinabo, abanye besinabo 2021 lokuba sekhona futhi iminyaka emithathu sigcwele sinabanye lokubeyilandela i-channel. Siyabonga kakhulu. Abanye sebangama member le channel bawu 26 njengamanje abangamember le channel, lokho kuyasithokozisa kakhulu. With at least 26 sesinayo ngabalandeli. Qhubekani ingane zakwethu nenze okuhle nanoNkulunkulu anenzele okuhle. Inamba yami isenze kuphela kusuku 9 ekseni ka 5 ntambama. Kodwa isenze kakhulu ukungifonela, ungangi-WhatsApp, ungangisendela ama-SMS, futhi uma ufona ungangibuzi igama. Isidingo salokho asikho ngoba inamba ngeyami, futhi ngihlezi ngisho ukuthi inamba ngeyami. So uma uzongifonela ungibuza igama kuvele kube worse uma wena ungayichazi nalegama, uvele ungifonela ubuza igama. Angikuthandi. So Stax, ngicanga uStax G738 ku comment section uthi my old tone shoes besingangeni ngisifaka ngancama ephusheni. Lokhu kusho ukuthi my brother ngicela, ngisacela ungazise, ngiyacela. So kakhulukazi icathulo zangena kakhulu kuma relationship. Mina according to my understanding and my knowledge zingena kakhulu icathulo kuma relationship, kuma friendship. Yes, ziyangena when you have maybe something to do, a journey that we have to embark on. Siyavela futhi icathulo, ngabe spiritual journey or just a journey, a business or any other journey osukuzoba nayo, zingena icathulo. Kodwa namhlanje asibhekela ukuthi uma ngenzeka mhlawumbe ukuphela icathulo kuwuphawu esingathanda njengolobo uma singangeni isicathulo, ngoba lokho ukuthi emizamo yokubuyisana mhlawumbe nomunye umuntu omthandayo ngeke iphumelele. Choose ngayibe sibe kanje sithi noma kuphi icathulo kuwuphawu lobo mazi ngakweneli, ngoba lokho ngabe ukuthi mhlawumbe angeke kusalungiseka ubudlelwane bakho nomunye umuntu noba ungazama kangakanani, yabo. Number 3 ukuthi komunye kungaphinde uma ephumelele icathulo kubuphawu lobo mazi ngangeni, olusho ukuthi lo muntu ozama ukumbuyisa kuzokuba nzima ukuthi akwamukele abuye ebudlelwaneni nawe, yabona. So asivale ngokuthi kodwa ke kuyenzeka futhi number 4 uma phupha icathulo ubophawu umazi ngangeni noma singakwenela, olusho ukuthi imizamo yonke yakho angeke iphumelele futhi angeke ikunikeze lemiphumela emihle oyilindele emkhakheni wakho. Fulele uphawu ngangeni mangukuthi kune position that you are looking for, that you are trying to apply for, okuyiposition njengoba ke wayiqoqobala before ngeke uyithole. Maybe uke wasebenza endaweni ethile uloku uzama uku-apply ngeke bakuthathe. So mhlawumbe kunohambo njengamanje olungiselayo, mhlawumbe ke wahamba wayofakasha before endaweni ethile, noma ukuhamba endaweni ethile ufuna uphinde uthathe lelo hambo lolo, kuzoba nehibe esizonje ukuthi lelo hambo lolo ligcine lingazange lube impumelelo. Ingavela ngale ndlela lena lento yezicathulo ezingakweneli ezingangeni enyaweni. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu esiyakulonda, uNkulunkulu siyobusisa. Inamba yami isenze kuphela ungomlandeli kusho ngo9 ekseni ka 5 ntambama. Ungifonele kuphela, ungangithumelela SMS, ungangithumelela WhatsApp, futhi uma ufona ngithi ukuthi awungibuzi igama kodwa kunaloko uzichaza wena ngoba inamba yami. So ukuthatha inamba yami ubuthi ngubani kanti uthatha inamba yami, yabona. Ngicela ukuthi ububuze. Kulega boyo Jesu